In the name of Jesus Christ. In the wonderful name of our Lord and Savior. Thank you, Jesus. Jesus Christ. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele. Yabingelela. Ekushoneni kwelanga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelelo mama, ngibingelelo baba, ngibingelelo gogo omkhulu, abantu abasha, intombi nensuzwa, sonto sikole egameni lika Jesu. Amen. Baba Nkosi ngisindisiwe, izono zami ithethelelo. Nikhona bazalwane? Bengingafuni ukuthi siphume late namhlanje ngoba sasa kuyakhonzwa. That's why besithi ngo8 umfundisi uzothatha so ninikeza straight here ezwini lenkosi. uNkulunkulu asitshele lokho akubeke enhlizweni yenceke yakhe. Nikhona bazalwane? Angazi ke eMpumalanga since mkhulu sicela uhamba imvuselelo. Abazalwane bonke baseMpumalanga bakhonza kahle Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Friday angazi kwenzakalani. Niyaphuza bangcwele. Sazi bazalwane ukuthi no imvuselelo izoba Monday to Thursday bese Friday sinikeza abazalwane ithuba ukuthi bakwazi ukuphuza. Bazobuya futhi Monday. Nikhona abangcwele? Yazi mkhulu masiye Witbank kwenzeka net so Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday itende ligcwele. Friday, Saturday. Nikhona abazalwane? Ikhona inkinga vele ukuthi nje mfundisi wami kuba buhlungu nyana masikhuluma iqiniso ngoba kule insuku sekuphuza nabafundisi. Kuyaphuzwa nje abazalwane bayiphuzela utshwala. Nikhona abazalwane? Abangaphuzika abafundisi balala bodwa nabanye amadoda. Hayi no ngathula ngisho ngizwile. Ngisho njalo ngithi abafundisi balalana bodwa. Oh Jesus. Hallelujah. Sunday umfundisi uma la phambili athi oh glorious God. Baphakamisa izandla ezingcwele. Abanye balala emahotela bavuke bazo worshipa la ngaphambili. Ivangeli selinto yokudlala nje. Abasekho abantu abathatha uNkulunkulu serious ukuthi ngisindisiwe ngubaba, ngiziphatha kahle, ngiphila impilo engcwele, ngisindisiwe ngiyintombi until ngithola umshado ngiyohlala ngentombi. Kulamalanga kuhlangahlangene nje awusatholi ukuthi kwenzakalani. Awusukana evangeli, yavangela ke manje. Ivangeli selinto yokudlala nje. Noma umuntu athi usindisiwe sombheka kabili ngoba wazi ukuthi makasuka la uyapi. Omunye maphambili ashumayele baphakama abantu kanti ebusuku uyahamba emhlabeni uyalingana ayolanda izinto ezenza ukuthi abazalwane bamthanda. Haleluya. Awusukana madoda. Sekwaba lula ukubamba umbhobho asamsaba uNkulunkulu bealtar. Magalatiya amahle niloyo ubani? Awu Jesu. Siloyo ubani bangcwele? Nkosi yami. Siloyo ubani? Oh Jesus. Ngicela siphakame sonke sihlabelele sithi oh glorious God, we praise your name. Bese ncike uNkulunkulu iza ngaphambili. Glorious God, Glorious God, we praise your name. we praise your name. We lay a crown. We lay a crown. We lay a crown. Ngelinye ilanga siyongena phakathi emaphakadeni. Awusukana madoda. Athi ohlabelela kuyosula inyembezi. Oh Jesus. Athi kobuzo kuthiwa obani laba abambethe ingubo ezimhlophe qwa. Hallelujah. Kuthiwa laba babuye emhlabeni babuye kuhluphekeni. Ngoba sisempini bazalwane.
asibambananga nanyama nagazi kodwa sibambene nemimoya Oh, Jesus. nikhona abazalwane Hallelujah. khona la siyakhona Jesus. noma ngabuka ngathi siyadlala namhlanje Bakhona likaJesu. kodwa wonke umuntu yoma phambi In the kaJehova name of Jesus. kuyoma banemali nabanganamali kuma makhulu nabancane Jesus. kuma bashumayelayo nabangashumayeli Bakhona likaJesu. kuma bafundile nabangafundanga Bakhona likaJesu. kuvula incwadi Hallelujah. bese yabizwa amagama Oh, Jesus. ingabe lakho liyotholakala khona na Hallelujah. oh glorious Yes, God. God. We praise your name. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. Mase siqedile ugqoka ama-3 piece mfundisi Oh, wami. Jesus. Siyoma phambi kwaSimakade. Kuvulwa amabhuku amakhulu. Hallelujah. Kuthi abantu lesikhathi balele. Jesus. Nina benithatha ama-flight niye ko-Nigeria. Jesus. Nolanda inyoka. Hallelujah. Ukuze abazalwane bangithande. Oh, Jesus. Kuvula incwadi. Hallelujah. Kuthi bawucula kahle ekhoyeni. Jesus. Kodwa inhliziyo yakho beyimbi. Hallelujah. Jesus. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. Savior. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. Savior. Glorious God. Glorious God. We praise your name. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. Shatakobelata. Glorious God. Glorious God. We praise your name. We lay. We lay. We lay. Phakathi kwethu kunomfowethu umpostoli umfeka all the way from Pietermaritzburg. Nikhona abazalwane. Oh, Jesus. Awushaya izandla zakho, awushayi Lilise, ikhwela, lilise, lilise, awulilizele. Nkosi yomusa isibusiso. Hallelujah. Thank you, Jesus. Usame ngenyawo uxhawula abawu3 ubatshela ukuthi you look better than yesterday You makhelwane. look better than yesterday. Babo3 Makhelwane. babo3 Hallelujah. With a smile, with a smile, with a smile. Hallelujah. Praise Jesus. Shayizana lihlale phansi. Incwadi kaMark chapter number 10 verse number 46. Mark chapter number 10 verse number 46. Thank you, Holy Spirit. Before we read ngizobingelela kodwa kamanje asivule izwi lenkosi. Incwadi kaMark chapter number 10 verse number 46 wakho. Jesus. Mark chapter 10 verse 46. Amen. Khona bafika eJericho. Kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimewu uBartimewu isinxibi esiyimpumputhe wayehlezi ngasendleleni. Verse 47. Othi kumakhelwane wayehleli ngasendleleni. Yeah, owanikhulumisana othi kumemeza wayehleli ngasendleleni. Wayehleli ngasendleleni. Yes, qhubeka. Wathi kuba ezwa ukuthi nguJesu waseNazaretha. Awuthi kuyena kwathi nje kubeza ukuthi nguJesu. Ezwe ngoJesu. Yes, qhubeka. Waqala ukumemeza ethi, Jesu, ndodana kaDavide ngihawukele. Yes. Abaningi bamkhuza bathi kathule. Kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide ngihawukele. Wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputho bathi kuyo, yima isibindi usukume uyakubiza. Yes, qhubeka. Yayisilahla ingubo yayo yaxuma yaya kuJesu. uJesu washo kuye wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye,
Rabuni ukuba ngibone. Yes. uJesu wathi kuyo hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile yayisibona khona lapho yamlandela endleleni. Ngicela ukushumayela ngomyalezo othi ukukholwa kwakho kukusindisile. Awisha ngabo amen ukhona kuleli khaya. Hallelujah. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Akunendaba sekuneminyaka, akunendaba kade kuvalekile, akunendaba amadimoni enzeni kodwa ukukholwa kwakho kukusindisile. Hallelujah. Ngicela ukuhlonipha kakhulu my brother, the man of God, umvangeli womhlaba, ubaba uNkosi kanye neteam yonke esisebenza nayo worship team, Jesus. abasidlalelayo ama ushers, obaba oma abantu abashinto omneyinsizwa, abefundisi amakhosikazi abefundisi. Sanibona nonke sanibulisa egameni lenkosi. Amen. Bingelele umoya oyingcwele phakathi kwethu uJesu inkosi yethu baba Jesus. uNkulunkulu. Ke ushaya izandla ukikise Hallelujah. egameni lenkosi. Thank you Jesus. Alilise. Thank you Jesus. Namhlanje ebusuku sithola izwi lenkosi ngencwadi kaMarku. Nizokhumbula ukuthi incwadi kaMarku i-author yakhona uyena uMarku. uMarku omunye wabafundi bakaJesu, uhambe noJesu ngesikhathi ehamba naye wayise ebhala ngawo uJesu. But enye into esoyikhumbula ngoMarku ukuthi masisuka sifunda uMathewu, ningabheka ngapha nonke, masisuka sifunda uMathewu sifunda uMarku sifunda uLuka. Lezo incwadi sibiza ngama-synoptic books ngoba ekufunde kuMathewu uyakuthola kuMarku, okufunde kuMarku uyathola futhi kuLuka. Kusho ukuthi incwadi ezinemqondo efana nayo. But ke masiqhubeka nayo eyivula uzama ukuveza iministry kaJesu esesemhlabeni. Uyakuveza ukuzala kaJesu, uyakuveza uJohn ememezela ethi uphendukani nenze imikhondo yenu iqonde ngoba uJesu uyabuya. Kusho ukuthi repentance uyayiveza uMarku ukuthi umuntu ohamba noJesu umuntu ophendukile. But Jesus. okunye aphinda sivezele kona, usivezele ukuthi uJesu ngesikhathi esebhabhatisiwe, usivezela nokuthi umzalwane eze born again Christian uyadinga ukuyongena emanzini amaningi ubhabhadiswe kunyakaza amadimoni amanzi uphuma. Uthe mayisephuma emanzini sivezelwa ukuthi walidwa ngumoya ehlane aya amadimoni, walidwa the spirit of the Lord wamlida ukuba ehlane ayolingwa esezile ukudla 40 days and 40 nights. Alifuneki ibandla lihlale lidla. Kunabazalwane Jesus. abangenwa amadimoni okuhlale bedla. Monday Jesus. uyadla kuze kuyosha uSunday uyadla. Uxa ukuthi lo muntu uthandaza nini isiminzi udla ngalendlela ukuthi akasayibona ukuthi udla nayilwane. Awuthi Jesus. makhelwane angikuthembe ngathi udla nezilwane kulezi insuku. Akekho umzalwane odla Monday to Sunday. Jesus. Mkhwebe lo seduze kwakho uthi akudliwa Monday to Sunday. Akudliwa Monday to Ngoba Sunday. silwa nemimoya sibambe nagazi Jesus. nanyama silwa nemimoya. Kufuna ngelinye ilanga nosebenza nabo bathi bakunikezela iKentucky usho ukuthi namhlanje angidli ngoba usentabeni ephezulu Jesus, uyathandaza. hallelujah. Kuyathandazwa kunyakaza amadimoni. Jesus. Kuyathandazwa kunyakaza abathakela. Igama likaJesu. Suhlobo lithanda John makhelwane kuyathandazwa. Ngiyathandazwa. So ke uMarku enye into ayivezayo uveza ukuthi ezibandla likaNkulunkulu lidinga ngo12 ebusuku kube khona bazothi rakashakatha labakhasaya kunyakaza Jesus. abathakathi kunyakaza amadimoni kunyakaza izifo kunyakaza Jesus. imimoya. Uthi uma uvuka ngo4 intatha abanye besalela uphinde uthanda. John makhelwane kuyathandazwa. Ngiyathandazwa. Kuyathandazwa. Ngeke ukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungathandazi. Oh, Mawufuna Jesus. ukuhamba noNkulunkulu thandaza. Hallelujah. Uveza ukuthi ke uJesu ufike wazila ukudla 40 days and 40 nights. So ke uma ufuna into zakho ziphakame ziye kwenye level zifundisa ukuthandaza. Osiyami. Hayi lento yakho ukuthandaza ususe engubeni uthi lala nathi ufike la ngafikanga khona. Kufuna ke ugcwala idining la kwakho. Uthi rakathuka mashakatakasaya. Uthi riba katana bakosheka. Jesus. Uza ukuthi sengithandazile edining lasekhaya urawunda umuzi wakini uthi I speak the blood of Jesus kuleli khaya. Oh Jesus. Imbalenhle idinga abantu abazothandaza. Hallelujah. Imbalenhle idinga abantu abazolanda uNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Umthandazo uvula izinto ezivalekile. Ngegama likaJesu. Umthandazo wenza izinto engenzeki zenzeka. Oh, Jesus. Umthandazo uncibilikisa izifo empilweni yakho. Ngegama likaJesu. Njengomakhelwane ubuyele emthandazweni. Obuyele emthandazweni. In the name of Jesus. So ke uveza amandla omthandazo.
awuthi umakhelwane indlela owiki ngayo awuthandazi. Indlela owiki ngayo awuthandazi. Uthandazi. Ngaba nami. Abantu abaningi abakufuna ukuthandaza. Even emabandleni kubizwa umthandazo kube khona abantu abawu5. Why kube khona abantu abawu5? uSathane uyazi ukuthi uzolanda uDalmet, uzolanda ibhomu, uzolanda iHand grenade. Siyam. Umuntu othandazayo akathakatheki. Ngegama Umuntu likaJesu. othandazayo akakhutshwa noma yini. Ngegama Umuntu likaJesu. othandazayo akayeki kalula. Ngegama Umuntu likaJesu. othandazayo uhlale nama solutions. In the name of Umuntu Jesus. othandazayo ulwa ne depression, ulwa ne stress. Hallelujah. Oh, tshela makhelwane ngiyathandazwa. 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 Ngegama likaJesu. So uJesu ke lithi iBhayibheli kwaba isinde ezo3 wafika wathi uSathane kuyena ehlane wathi ishintsha namanje abe izingwa. Wayisethu uJesu kulotshiwe isilingo sokuqala ezebona keChristian isilingo sesisu ngoba isisu sakho Oh, Jesus. ungaze ngenxa endlala esikhashana ubonakala sewuqomile uhamba nobhuti bama golf hamba nobhuti bama BM indlala kodwa isikhashana. Oh Jesus. Mtshelo seduze isisu siyanqotshwa. Isisu siyanqotshwa. Musuku uzulale nomuntu ongamthandi ngenxa yesisu. Musuku uzubamba inkunzi ngenxa yesisu. Musuku uzushiya uJesu into enkulu kangaka ngenxa yesisu. Ngoba indlala. Hallelujah. Oh amen awukho okay Oh, okay Jesus, okay. hallelujah. Ngoba indlala iyanqotshwa. Ngegama likaJesu. Utshela uSathane uthi noma ngisahlala emkhasweni noma ngisahlala emkhukhwini Jesus. noma ngingasebenza kodwa angikwazi ngenxa yendlala esikhashana ukudayisa ngoNkulunkulu wami ngimkhonzayo. Ngegama likaJesu. Batho Shadrach noMeshach noAbednego uma kunjalo asikwazi ngenxa yesikhashana ukukhonza uNkulunkulu abafika Jesus. abanemlomo abangakhuluma abanenyawo abangahambi abanendlebe abangezwa Jesus. basebathi makunjalo Hallelujah. uNkulunkulu wethu simkhonzayo Jesus. unamandla okusikhulula Hallelujah. asikhothame ngenxa yendlala yesikhashana. Ngegama likaJesu. Indlala kodwa yesikhashana ngoba indlala ungadayisi ngoJesu ngenxa indlala esikhashana. Oh Jesus. iBhayibheli lithi khona insizwa ayiphekile eBhayibhelini yapheka isilovela by the name of Jacob mayipheka isilovela kwase qhamuka umfowabo uEsau wenza ukuthi iphunga linuka kahle lokudla wayisethi kuyena awungiphi ukudla mfowethu Yey. wathi qala ungiphe your birth right ngiphe ifa lakho lobuzibulo. Siyam. Wayisethi ifa lami lobuzibulo linomsebenzi muni wathi lithathe ngenxa yokulamba kwesikhashana Oh Jesus. wadayisa ngobuzibulo bakhe. Awunkosi uJesu. Ungadayisa emadodeni ngenxa indlala esikhashana. Hallelujah. Ungadayisi kubafazi ngenxa indlala esikhashana. Hallelujah. Ungadayisi esengomeni ngenxa indlala esikhashana. Hallelujah. Ungadayisi kubathakathi ngenxa indlala esikhashana. Hallelujah. Oh sanibonani kuleli khaya. Hallelujah. Njengoba nigcwele leli tende Jesus. nize kule mvuselelo Hallelujah. anilandiwe abathakathi anilandiwe isalamusi Hallelujah. anilandiwe imithi Jesus. nilandwe ingonyama yesizwe sakwaJuda Ngegama nje likaJesu. makhelwane ulandwe uJesu. Ulanda uJesu. Hallelujah. So indlala esikhashana ayinqotshwe. iBhayibheli walahla ubuzibula ngenxa indlala esikhashana. Uma kubiza ukuthi ulahlekelwe abantu abahambi. Uma kubiza ukuthi ulahlekelwe abangani bakho mabahambe. Uma kubiza ukuthi ulahlekelwe laba Oh, abantu Jesus. bakusupport kodwa bekufaka emgodini weso mabahambe. Asidayisi ngenxa Yesisu. Aw Jesu. 2 wayisethi mawindodana kaNkulunkulu ziphonze uyalilingela sikhuzi kunqaka shuthi manje uyamsusa ukuthi aphakame wonke umuntu ohamba noNkulunkulu uyazehlisa lithi iBhayibheli abathobekile uyabaphakamisa abaphakeme uyabehlisa. Oh Jesus. Number 3 wathosa Jesu wamnika ubukhazikhazi bonke bezwe wathi uma udumisa mina ngizokunika bonke lobukhazikhazi. uJesu wanqoba ilingo so3 ubukhazikhazi yila ubona khona ukuthi bonke abangaphambi kwakho abathi bayakhonza banazo zonke izinto Oh Jesus. badle endaweni eziphezulu ngesikhathi abasithandayo. Oh Jesus. Uthi ubheka impilo yakho ubone ngathi imile ayimile noma ethule impendulo ikhona. Hallelujah.
ayimile. Oh Jesus. Kunento yenzeka uNkulunkulu wakhipha uIsrael ewukhipha ngesandla sika Moses ewukhipha eEgypt wahamba bahamba ibanga la 3 days babe nendlela encane enqamlela shortcut ababengahamba ngayo wathi uNkulunkulu Moses ngeke bangazi laba mabahamba ngama shortcut wathi bafake ngendlela solwandle. Izinto zikaNkulunkulu wethu azihambi ngama shortcut zihamba ngendlela ende kodwa noma iyinde uyanendlala itafula athi uDavide impela kuhle nomusa kuyakungilandela athi makhelwane yekela ama shortcut yekela ama shortcut gama lika Jesu ma shortcut bawagijimela izeni mishali izandla nithi uphumelele kanti wenza ama shortcut unamakhanda engana wanquma unemithi ayenzayo oh Jesus kanti yethi into noma ungayibuka ukuthi angeke kusenzeka iyakumangaza onkosi yami yamangaza uAbraham sekhamba isikhathi eside abantwana bengekho mhlambe babethi ngoba washiya umsamo mhlambe babethi ngoba washiya into zasekhaya kanti uNkulunkulu uhamba noAbraham akafuna ukumfica esemusha kodwa ufuna ukumfica esemdala ukuze mayisehlabelela ethi sengimdala lapha emhlabeni ethi namalanga amase yabanda ethi kade angaze ngimbone okaJehova Jesus enqotshiwe noma ngakuthiwa isikhathi siyaqhubeka kodwa ukhona umdala wezinsuku noma ngakuthiwa isima sivume kodwa ukhona umdala wezinsuku noma ngakuthiwa ulala ukhala inyembezi kodwa ukhona umdala wezinsuku noma ngakuthiwa unyathela amefa ukhona dala weyinsuku name of Jesus hey legama lika Jesu kufika ingelosi zifika ekhaya lika Abraham zifika zithi Abraham where is your wife Sarah wayisethi ukhona ungale kanti uSarah wenza islovela bafika uSarah usena 99 years Abraham na 100 years hey athi makhelwane ongenzeki hey kwasekuthiwa umkakho uSarah uzothola umntwana kanti uSarah uyapheka ngale ulalela indaba zamadoda wahleka kwathiwa Sarah uhlekani hey awuthi kumakhelwane engathi uzohleka kulonyaka ongakapheli engathi uzohleka kulonyaka ongakapheli iprofethe lento kulehle naye uthi engathi uzohleka ongakapheli lonyaka awuthi engathi uzohleka mawuqala uJanuary awuthi engathi uzohleka mawungena uJune next year uNkulunkulu uyahlekisana uhlekani Sarah ngihleka ukuthi biology haleluya ayisho ukuthi umuntu ona 99 angakhulelwa ngihleka ukuthi biology kwashiwa kwathiwa nami sengiphelelwa ukhamba kwewasha kwathiwa nobaba akasakwazi ukushayela ibhanoyi wafika lapho uNkulunkulu wathi noma ningasakwazi kodwa mina ngikuNkulunkulu owadala izulu wadala umhlaba uyisenabela senyawo zami oshaya izulu lihlala sami sobukhosi Abraham uma ngivula akekho ngavala uma ngivala akekho ngavula Jesus agama lika Jesu namangazi ngiphunyuke kanjani namanje hayi konakele embalenhle konakele embalenhle kushatatatathi urakathala bosika namangazi ngiphunyuke kanjani namanje isamanthe understanding namanje isamanthe
Asiphake. Sarah uzothola umntana usuna 99 years. Kunabo Sarah abahleli lapha phansi. Abathi kade apply ngiqasho. Sarah noma sewuhlala 10 years uzothola umntwana oqashwa. Sarah noma kade ufuna ukwakha kwakheke. Sarah kade uthandaza abakini abaphenduka bathaka utshwala. Sarah Hallelujah. Sarah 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 Jesus. Sarah Jesus. Sarah Hallelujah. Sarah Jesus. ushakatukutusu Jesu. undukuzukutunukushu Hallelujah. urabakasikathalabakasa urehezekatelebus Jesu. akune awuthi kulohlena akunendaba iminyaka isingakanani Hallelujah. kodwa Sarah Hallelujah. Shalabahaya. sidlule ezintweni ezinzima shalom shalom siyanqoba shalom shalom siyanqoba awukhawulelo hlenayo uthi singabanqobile siyanqoba shalom siyanqoba Oh, Jesus. take a seat. Sarah una 99 years ngikuyekile usena 50 ngakuyeka usena 60 ngakuyeka una 80 sengifika una 99 nalomnikazi walomuzi wavuma ukuthi ake kube nemvuselelo ekhaya lakhe wayiqala uJesu uthe mayiqala wayisefundisa ethi abafile bayavuka ethi abagulayo bayaphila ethi abangezwa bayezwa kanti kunabobhuti abawu4 labo bhuti bavele bashiya imvuselelo bahamba mabefika bathi sinomhlobo wethu umhlobo wethu kadala lohlakeni base beyomthatha bamyisa kuJesu ngiyathandaza u2025 ungakapheli engathi ngavuka abantu abawu4 abazokuthatha bakuyise la uyakhona abazokuthatha bakuyise empilweni yakho abazokuthatha bakuyise kwi-breakthrough yakho abazokuthatha bakuyise la uyakhona engathi ungadelete kade bekuthatha beyokudlisa amawayini beyokudlisa isavana beyokudlisa iSmirnoff beyokudlisa iCastle kodwa engathi ngavuka abangane abazothi kuyaqashwa lapha abazothi liyaqaleka ibhizinisi abazothi kuyathandazwa abazothi zila ukudla namhlanje abazothi sinyuka intaba namhlanje wathi umakhelwane kunabantu abawu4 abazokuthwala kunabantu abawu4 abangeke babe nomona nempilo yakho kunabantu abawu4 shamaya kurakasuka bathi mabethe emnyango wasekhishini kugcwele bayidaningi kugcwele bathi kodwa asibuyele naye emuva engathi umoyingcwele ngasondeza abantu enduze kwakho abazothi asibuyele emuva ngakenzeki Jesus. ubayeke laba abahlali behlangana nabadla imali yakho njalo mabehlangene nawe bayagxeka abanotice your hairstyle abanotice imoto entsha oyithengile abanotice umuzo uqedile abanotice lutho bahlale begxeka njalo empilweni bagada umzimba wabathi wawuzwa isidudla bo ubatshela ukuthi sengiyahlukana nana ngustufuza ngiyanyathela engathi wathola abangana abawu4 Hallelujah. abazo sacrifice ngabase bathi ke asibuyeli naye emuva base bathi a sacrifice look at me let us sacrifice ngenxa yakhe baqaqa ama-tiles omuzi wabantu bengakhulumile nomnikazi womuzi babe ready ukhipha imali yamakhe
babe ready ukhipha imali yamathize besacrificela umzalwa umfo wabo. Ngicela ukubuza labo zwana nabo, ukhona yini oke wakusacrificela? Ngicela ukubuza ngoba ianswer ngiyitholi. Kulabo hamba nabo, ukhona osakwakusacrificela? Wathi nanga u2000 awubona uzokwenzana. Ukhona sakwakusacrificela. Wathi ngcono ngizoba ngihambe ngemonto lonke leli viki ngoba eyakhisha isile. Ukhona okakusacrificela? No. Uhamba namaphara agqoka amasudi. Agqoka ama-franchise akekho sakwakusacrificela. Kodwa ngiyathandaza emva kwemvuselelo engathi ngavuka abantu ukhona sacrifice themselves because of you. Abasothi sengiyasacrifice ngenxa yakho. Oh shilando yarakasikatala babaqaqa amathize mabemehlisa wathi uJesu, son, Hallelujah. your sins are forgiven. Kusho wena kade ugula lelo hlakeni, awuguliswa icancer, awuguliswa ushukela, awuguliswa iAIDS, kodwa uguliswa izono. Wayisathi izono zakho zokulala namadoda abantu ziyaxolela namhlanje. Izono zakho zokuteka utshwala udelela abantu ziyaxolela namhlanje. Izono zakho zokuthakathwa ziyaxolela namhlanje. Izono za uJesu uyalwa nesono. Umono uyamthanda kodwa isono uyalwa naso. Hallelujah. Athi makhelwane wathula amen masikhuluma ngezono. Right. Jesus. Thank you, Lord. Izono zakho zixolela. Ngingake kuvalwe itende ngesonto elizayo livalwe nabantu asebexolela izono. Wena okade ubhema noma bethi bayawushunqisa uthi inkosi wazi wangikhipha ohlakeni lobhema. Mabethi hayi mina phela ushaya isiboko uthi awusaphuzi ngempela uthi inkosi wazi wangikhipha kunini ngidla isavana ngiyichambele. Bakunikezela imithi bathi awushanasi isinemfu ubabheke kanye kathathu uthi anginankinga ubabuze ninenkingo ninomonona ngoba lento mayisingena ifana nomlika athi uJeremiah uvalele emathanjeni ame kunowesifazane John chapter number 4 owayethanda amadoda esewashintsha abo6 kodwa mayifike endodeni ne7 walahla imbiza wathi ulokishi lonke lasembalenhle ozani nibona indoda engitshele konke kungebe yini uKristu uJesu uma kufika uJesu khona izinto ezilahlekayo makufika uJesu khona izinto ezisalayo. Hallelujah. Izono zakho zixolelwe ndoda. Wayise bethi labo ubani ukuthi axolele izono. Wayisethi indoda nomuntu inamandla oxolela izono emhlabeni. Anginiyeke ngiqhubeke nginokudla kwenu kuningi ngiqhubeke. iBhayibheli lithi yayisidlula mayigijima chapter number 4 uJesu wakhuluma kubona ngemfanekiso wakhuluma waqeda basebewela laba wangena emkhunjini esekhatheni. Kuyafuna sibuye siphumule. Oh Jesus. Nenkosi buyiphumule. Wangena ngemuva uthe mayiselele kwavuka ivunguvungu. Uyathulisa nezivunguvungu neziphepho abekho nje ziyamlalela ngezwi lakhe konke ngezwi lakhe konke kuyathula namhlanje ukhona umoya umoya weqiniso uyathulisa yonke. Oh Jesus yimizindla enhlizweni kwavuka umoya kwavuka izivunguvungu basaba. Lithi iBhayibheli fear not, I am with you. Oh Jesus. Ifear ayiveli kuJesu, ifear ivela kumademoni. Hallelujah. Jani makhelwane akusatshwa mawuhamba noJesu. Ake anithi ukumemeza ngoba khona abantu ababanjwe okwesaba la. Akusatshwa mawuhamba noJesu. Ngoba sikho isikhali esilolele wena esoba namandla okuphumelela. Akusatshwa mawuhamba noJesu ngoba izitha zakho ziyoza ngendlela eyodwa ziyobaleka ngendlela ezu7. Awuthi lohlena fear not. Fear not. Abanye basaba ukushada babona imishado ilingwa fear not. Abanye basaba ukuthenga imoto babona imoto idliwa fear not. Abanye basaba ukukholwa babona abazalwane fear John makhelwane fear not. Fear not. Egama lika Jesu. Wavuka uJesu wathulisa ulwandle wathulisa isivunguvungu
laba bahamba naye kodwa bamqonde bathi kanti la ungubani Hawu Nkosi yami. ngoba nolwandle namaza kuyamlalela. Nkosi yami. Wangena chapter number 5 inhlobo shapekana ngapha chapter 5 kunendoda yaboshwa ngozankosi Nkosi yami. yayochathwa Jesus. yagcotshwa ngomvaselini yapixwa ngamafutha yaqashula iboshiwe yanga kuyohlala ethaveni yayohlala emathuneni Hawu Nkosi yami. ithema isihleli khona kwasikuthi ngonyama esizwe sakaJuda Oh Jesus. uAlpha Awusuka uOmega egama lika Jesu. ovutha umlilo emehlweni akhe Egama lika Jesu. oneyinwele zimhlophe kwa Egama lika Jesu. oneyinyawo ekhazimulayo Egama lika Jesu. ngaphezulu kwethu silikhazimula Oh Jesus. ogqoka ibhande legolide Hallelujah. kanti uzodlula emathuneni Oh Jesus. uthe mayinqamule emathuneni Hallelujah. wamemeza wathi Jesu uzongihlupha ngakabi isikhathi wathi uJesu shut up what is your name wathi I'm Legion because we are too many wayisethi ke kusuka namhlanje phumani kuye basebathi siphonselele lapha engulubeni ongcona ngoba kunama signs nje ambalwa abantu abangena amademoni isayini oqala ubunuku uvuka ngamagawuni ngo12 akafuna ukugeza izitsha ulala endlini ingcolile akafuna ukwakwasha make kwangcola yena ngicela nefoni yakhe ne security code eneyinamba ezo15 because akafune umuntu ozoyivula isayini amademoni kulo muntu ungcolile ufuna ukubuka imkhuba ufuna ukuyifaka endaweni ephe mkhwebo umakhelwane uthi musukuzima umpostoli uyashumayela lo yambaba la isayini yesibili isayini ongezwe omunye umuntu ekhuluma nawe isayini yenkani isayini yesithathu isayini yenzondo khona usinisiwe uthi ngabaxolela bonke kodwa ayisibani bani isayini yesi4 isayini ongaphatheki umbone seshuthiwe ithombeni ukuthi ubengekho Sunday ubekulele abandla umfundisi akasi ubone sebona entabeni kuthandazo kuthi hayibo akashonga ngaripothile lo muntu akathobela indoda yakhe akathobela umfundisi akathobela imanager emsebenzini akathobela usupervisor isayini ongaphatheki angwayeke lamanye ama signs sesiyathandaza ayisephuma amademoni angena engulubeni athe mayingena enye ama sign ongathanda ukugqoka enye ama sign ethi ungabisamkhuza lento emngena ithi akaveza umzimba wakhe akanendaba kade ngincela ingane ezo3 kodwa uthi akawaveza amabele abona abantu bonke akanendaba ukuthi umzimba wakhe asiyaka amasayini azongiqhatha nabazalwane ake siqhubeke singenele ayisephuma amademoni ayisengena engulubeni enye amasayini isayini enkanuko ukhipha inabukeni lengane encane alale nayo udlwengulisa likwasi imkhuza sithi kodwa mzukulu isayini ukuthi akaseyedwa unele ogiyoni bagcwele empilweni yakhe maseke kuthi lithi iBhayibheli amademoni angene engolubeni esi2000 more than 2000 kushuthi lo muntu kwakufanele angabe saboshwa ngoba kwagcwele amademoni more than 2000 nikhumbula uma idemoni liphuma kumuntu uthi uJesu liyahamba kodwa lihamba unomphela liyabuya lizosheka ukuthi uJesu usekhona lithi mayingasekho lilanda u7 lo muntu uba wes kushuthi makade ephuza obhiya aba u2 emukela uJesu maka esebuyele emuva uzofuna ikesi lakhe nje yedwa sekulandwa amademoni awu7 makade eqoma indoda eyodwa engakakholwa sindiswa uzofuna amadoda awu5 asewu7 aseyakhanasa emzimbeni wakhe awuthi makhelwane wena usuphunyukile enkambeni baleka Wena usuphunyukile ngabusema ungabisema masingena kule ncwadi esifundile chapter number 10 verse number 46 kwakune family le family mvangeli sibhenga ngapha sonke ngicela nivusa amakhanda onke ningibheke sengiyathandaza le family umkhulu wakhona waye impompothe wazala umkhulu wazala ubaba waba impompothe kwasekuzala wesithathu uBartimaeus
uBartimaeus uthe mayizalwa wabona umkhulu wakhe edondolozela. Wathi indle ngishaya kwasho ukuthi bonke bazimpumputhe. Ubaba wakhe wayisetshela umlando ukuthi nonke la ekhanda impumputhe. But wayisethe uBartimaeus, I refuse. Ngiyabuya ngapha bekho mhlawumbe nizobuya mukuzobala. uBartimaeus wathi umkhulu ukujabulela kuba impumputhe, ubaba wakujabulela kuba impumputhe, ifamily yami kujabulela kuba impumputhe, ifamily yami ya relax empumputheni, ifamily yami yenza konke empumputheni, kodwa mina I refuse ukufaka impumputhe. Hallelujah. Ngicela ukuphinde ngoba umyalezo wami sengena sengiyovala egcineni. Ba enjoy ba celebrate ba enjoy bathi sihlele empumputheni bathola imali ya government bathi anginankinga vele ngimpumputhe. Kodwa wavela wathi uBartimaeus kodwa I alone angeke ngife ngimpumputhe. Wathi kuthi kanjani wathi angazi angeke ngife ngingagraduateanga noma bona bengagraduateanga angeke ngife ngingakholwanga noma bona bengakholwanga angeke ngife ngingawakho ngumuzwa wasekhaya noma bona bengawa. Oh, I tell my children, I refuse. I refuse. I wish I refuse. Ukuthi ngiwahle ibhokisi lami ngelutho. I refuse. Ukuthi ngefe ngingakhola. I refuse. Ngife ngingakholwanga. I refuse. Ngife ngingalalanga ehotela. I refuse. Ngife ngingagibelanga ibhanoyi. I refuse. Ngife ngingashumayelanga estadium. I refuse. Tell about 3 refuse. Egama lika Jesu. What I refuse. Namhlanje sothandaza. Ukhola kakho kokusindisile. Engathi unga refuse ukufa njengobaba wakho. Yini ubaba wakho? Izinto ezenziwa amadimoni ekhaya lakho. Yini ubaba wakho? Amanzi amnyama kwathiwa nina. Yini ubaba wakho? Izinto abayiqala abangayiqedanga. Yini ubaba wakho? Ifiya abangaphekana na. I refuse. Tell about 3 I refuse. Wayisethi ngithatheni 1 wa refuse 2 ngithatheni ningibeke ngasendleleni ngoba ngizwile ngoJesu why position Oh Jesus sesaba why position empilweni yakho akonakele lutho. Look at me, I'm about to close now. Akonakele lutho ilokho ahlala ngasendleleni kodwa engathi ungasuka ngasendleleni ube sendleleni. Oh Jesus ngiyindlela ngiyiqiniso ngokuphila. Why position uthe mayise positionile kwaqhamuka isixuku noJesu. Oh rakha shimanda indozi lando ya kwaqhamuka isixuku noJesu lithi iBhayibheli wamemeza kakhulu wathi Jesus son of David have mercy on me. In other words, Messiah. Gizwele. Lithi iBhayibheli bathi laba sharap. Bamkhuza bathi thula. Abantu bayathula, abantu bayajabulela. Mawuhlele ekhaya ungasebenzi, bayaxhawula mfundisi wami. Bathi hayi, ya umsebenzi ayikho manje. Bayaxhawula abantu engathi ungaxhawula lo hleli naye. Bayaxhawula. Bathi ya silunge emateksini thina yabiza imoto. Bayaxhawula. Bathi ya ngcono sife. Amantombazana ayiphethe kahle soshada ndoba. Bayaxhawula. Yonke into mayingahambi kahle. Ungajabuleli bonke abaxhawulayo. Sukuma my brother. Oza kumina. uJudas wake waxhawula uJesu wamahaka kanti ihake ukuthi ngiyokubulala namhlanje. Kunabaxhawulayo abakhakayo kanti bafaka ithuna lakho. Kodwa lithi iBhayibheli kwathi mabemthulisa wathi angisakwazi ukuthula. Wembalenhle ungabe usathuliswa. Wembalenhle ungabe usavala umlomo. Wembalenhle ungabe usavuma bathulisa. Ima ngenyawo umemezo uthi ungavumi. Ungavumi egama lika Jesu. Sima ngenyawo. Ungavumi ukuthuliswa. Uzothi kubangani bakho ngiphuphe ebusuku ngibeka itende eFall Crust.
imali uzoyithatha ungavumi ukuthuliswa. Ngiyolobola next year. Usayifaka emshadweni ejele ungavumi ukuthuliswa. Ngiyoqala ibhizinisi ngoregister ayikho imisebenzi ungavumi ukuthuliswa. Ngiyoregistela criminology, ngiyokwenza psych, ngiyokwenza nursing, akuqashwa ungavumi ukuthuliswa. Abakuthulisi uma useyimnquba njengabo, bakuthulisa uma uvuka ekseni uthi sengiyokwenza ilearners, bathi imoto uzoyithenga ngani. Abakuthulisi, bakuthulisa uma usuthi ngiyodrive kusasa ngikwi-test, abakuthulisi. Njengoba bengakakuthulisi awukaba challenge. Oh Jesus. Mtshele seduze ngoba kezwe uthi awukaba challenge. Awukaba challenge. Bathuliso ba challenge. Wayisethi letha la ingubo yakho mntakwethu. Thank you. Basebethi yima isibindi woza ngincede ngisumela na. Yima isibindi. uJesu wezwa umuntu emmemeza. Wayisema. Basebethi same people ekade bethi thula. Basebethi siyakubongela. Yazi inhle imoto yakho. But nayo into engihlanyisa ngalo sengivala. Ngihlanyisa ukuthi wathi mayithi uJesu yiza. Wangeza nengubo ombombothi. Ngicabanga ukuthi ngiqedile naleli bandla leli. Thatha ingubo engathi uyayilahla. Walahla ingubo yombombothi. The question is, uzophinda ucele ngani imali? Ngoba lengubo uthungelwe. Bonakala ngayo ukuthi umbombothi. Imiss call ngapha ngiyacela ngazi kube ivoicemail ake ngibuye ngizela. Uzophinda ucele ngani? Ngoba wena uyimpumbuthi. Walahla into ekufakela imali. Wayizongiphendula uBhathimewu. Ethi angikwazi oza kumina. Angikwazi kuza kuJesu kuyimpumbuthi. Ngibuyele emuva kuyimpumbuthi. Oh Jesus. I wish ngabe nikhona kodwa. I think ngivalile manje. Angikwazi kuza kuJesu kungasebenzi. Ngibuyele emuva ngasebenzi. Angikwazi kuza kuJesu ngiqalekisiwe. Ngibuyele emuva nesiqalekiso. Angikwazi kuza kuJesu ne-depression. Ngibuyele emuva ne-depression. Angikwazi kuza kuJesu nokusilimala. Ngibuyele emuva ngilimela. Angikwazi kuza kuJesu uqasuka. Ngibuyele emuva ngiqasuke. Awuthi umakhelwane lahla. Ingubo. Yabompomputhe. Kukhona okungcono okuzayo empilweni yakho. Kukhona okungcono okuzayo kwifamily yakho. Kukhona okungcono okuzayo ekhoneni kwakho. Lahla. Egama likaJesu. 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 Awuthandaze ba. Siyabonga baba wethu ongcwele. Ongetheka ebantwini kwena kuyenzeka. Basiza kuwe usivalele ngaphandle. Abeza kuwe bakhulula. Abangaboni babona. Abaswelayo baphathiswa. Egameni likaJesu waseNazaretha. Abafihla ngothi baphila. Abafile bavuka. Ongetheka ebantwini kwena kuyenzeka. Shata kapatai. Indovele kapai. Shaya. Topele shate. Itokotai. Mfangeli wasuka ekhaya ekholwa kuthi mangiya Jesu ngizobuya mehlami eodiwe. Wasuka Jesu
eza kuJesu Oh Jesus. wathi amehlami azobe OTO ashas wasuka manto yarakasuka wasuka ekhaya ethi anginamehlo wasuka ekhaya ethi akusebenzi imura wasuka ekhaya ethi abakholwa la wasuka ekhaya esengidla amaphilisi edepression esifo sakhe wasuka ekhaya kodwa wathi mangibuya kuyena mangibuya etenteni iGKC ngizobuya amehlama esevulekile angazi ufuna amehla akabuya Oh Jesus. nalokho kwakho ngabuya. Hallelujah. Shalabahaya. Ilamana nalosha. Woo. Shilabahaya. 5 minutes. Keep again. Ngizobaleka thathu. Ngifuna uthandaza. Makuthi guqa guqa. Makuthi zirole. Makuthi khala. Ngizwa amandla asefikile. 1. So yenza 5 minutes le. 2. Asekhona amandla. Abanye bazohluleka kuyimela ngenxa amandla. 2. Ziposition. Yekana lo ufike naye. Yekana lo hamba naye. Ziposition. Chu. Ziposition. Rakapapapappas. Rokotolo boshakata. Ngisalinde wena iposition. Uthandaze ngathi uyaqala. Uthandaze ngathi uyaqina. Uthandaze ngathi wena wedwa. Abantu babuyiselwe into zabo manje. Abantu bayaphiliswa manje. Abantu bayagcwaliswa manje. Ya. Chu. Ziposition. Yekana lo menaya. Vala amehlakho. NgizuJesu la. Ngibona uzandle emanxeba. Ngibona onyama amanxeba. Ngibona wathola umqhele wameva. Kwenzeka izinto manje. 3 shayizanda ufuna umlomo uthandaza. Shayizanda ufuna umlomo uthandaza. Thandaza. In the name of Jesus. Open your mouth. In the name of Jesus. Funa umlomo wakho. Funa umlomo wakho. Sharabakatalabakasi. Rokotolobo shekelebos. Undarabakasi kalababababa. Urakatatata. Yalababababa. Oshamakatuya. Rokotololobos. Ushalabasa. Urabakasi. Ushelemondo shiredos. Kundo yalalabasa. Ilabayaralabas. Ukodoshata, ukobontokosia, ilamahaya, ukodosheke, ukodosiaka, ilamaya. Vala amehlo moya ingcwele ngibone hamba kubantu one by one. Lezo nyembezi kuzophenduka ezentokozo namhlanje. Wazi wamninga uNkulunkulu embalendle. Waze wehla uJesu ngamandla akhe embalendle. Wazi wafika umoya ingcwele ehamba naleli bandla. Ungathuli ungavuma ukuthuliswa manje. Maninga amandla. Wena ophathwa inhliziyo bamba inhliziyo yakho. Si odentsha njengamanje. Wena ophathwa amadlebe bamba indlebe ekuhluphayo. Wena obathwa inyawo bamba inyawo zakho. Wena ophupha udla bamba isisu sakho. Abanye bazohluleka kuyimela manje. Kunamandla amangalisayo, kunamandla. Abamba abantu manje, abamba abantu. Yes. Fire. Nakamandla. Ashas. Nabantu bebanjwa manje. Yes. Baletenda. Ashas baletenda phambi. Yes. Vala mehlakho.
kunamandla khona kule ndawo, kunamandla bamba fire abanye nyakaza amadlisho, abanye nyakaza amadlisho. Yes fire ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu. Ya yo mlethenla kusha baba vulani mlomo, kuyathandazwa Jesus. Jesus. Shayzanda funa umlomo thandaza. Urakantana Moshe Hela Mahaya. Hallelujah. Awehlisa ikhipha. Valana amehlo nonke. Vala amehlo. Nabancane bangabe sanyakaza manje. Wonke umuntu akame nivala amehlo. Amehlo wavalela ungaphazamiseki. Ubathime wayifuna amehlo akhe. Kodwa wena ngibona ngathi uthulisiwe manje. Izinto zakhe ayibuye manje. Ezintsha siyayi-order. Isibindi sakhe kuthiwa siphelile siyasi-order. Izinto zakho siyayi-order. Lokho ekuthiwa kulapheki kwena siyaku-order. Abuyiselwa amehlo. Kambe ngizothini? uLazaro esebolile, esenuka, wabuyiselwa ekuphileni. Ngizwe umoya ngcwele ebuyisela imbali enhle ekuphileni. Egama lika Jesu. Right now nizavala amehlo kanjalo. Kunabantu okunyakaza amadliso ezisweni zabo. Oh Jesus. Nangoke. Ayasha. Egama lika Jesu. Ayasha. Egama lika Jesu. Nizobezwa njengamanje ephuma ayasha. Egama lika Jesu. Ayasha. Egama lika Jesu. Abanye khona izinto ekufuna bayihlanze bayikhiphe manje. Bayasetshenzwa bayakhucululwa amandla kaMoya Ngcwele. Abanye abazalwane bebengaseyizwa lento, bebengasakeza umthanda, bengeza lutho. Ilimi ezintsha bagcwaliswa ngazo manje, amandla amasha bagcwaliswa ngawo manje. Ungayibambi lento enziwa uMoya Ngcwele kwena manje, ungayibambi nayi yenzeka manje. Abanye kuvaleka imisebenzi yabo, bahlele emakhaya bakwazi ukuhlanganisa imali esinkwa, kodwa nanka amandla bamba abantu njengamanje, nanka amandla bamba abantu njengamanje. Abanye bakhulunywa emakhandleleni, abanye bakhulunywa sama, abanye kwantshontshwa insila zabo, bathakathwa kwathiwa qediwe ngabo. Kodwa namhlanje kunamhlanje izwa amandla esebenza abantu. Yes. Gama lika Jesu. Nganyaka semuntu wonke umuntu akama vala amehlo nabancane, nani emancane nimelani mekhona. Vala amehlo lalela uMoya Ngcwele ukhuluma nabantu manje. uMoya Ngcwele ukhuluma nabantu manje. Abanye ubabizile bayasaba, abanye basaba ukuhamba noNkulunkulu. Akhona amandla manje. Vala amehlo phama izandla ulalele kahle, mlalele. Nangu. Ungayicimi wena wazana noJesu, ungayicimi lento enziwa uMoya Ngcwele kwena manje. Iphimisele. Mayithi dumisa uthi haleluya uthi ungcwele kunikile emezinje. Thandaza ngazo renda andena la babandelile bothi. Musani kumcima umoya usefikile. Uyangitshela abanye uzobafaka ko12 emkhulekweni. Abanye uzobafaka ko3 ekseni. Abanye uzobafaka ekuzileni ukudla. Abanye bazobuyela interceding. Ngizwa amandla ekhona la. Ngicela ungathuli lento uMoya Ngcwele ayiqubulayo la ngaphakathi kwena iphimisele. Uyimemeze mawuthanda, akekho ozokuthulisa. Uyimemeze mawuthanda.
abanye banika imbono njengoba ngikhuluma nje, abanye banikwa amandla amasha njengoba ngikhuluma nje, abanye inkazimulo iphekwabo njengoba ngikhuluma nje. Ungavuma ukuthuliswa, ungavuma ukuthuliswa. Kholwa kwakho kukusindisile. Hey baba uNkosi, yazana nenhlanhla le ndawo. I wish ngathi ngayibona lento uJesu ayilethela. I wish ngabona ukuthi akulona itende nje, kodwa uJesu uyifikele yena. Kuconsa igazi lakhe enyaweni, kuconsa igazi lakhe ezandleni, amanxeba akhe enyakaza kwabagula bephiliswa. I wish ngabe ngayibona lento ezomoyingcwele la. Fe ningahamba kodwa nami ibandla lonke liphama izandla vala amehlo. Gwala kimi moyo ngabe nisatethela umuntu ahambe manje. Gwala kimi, gwala kimi lokhu Nkosi ngingalizwa lonke ibandla kodwa umkhuleko gwala kimi come on. Jesus moyo ngcwele. Come on worship him. Twala mbalete yonke nisho nonke ngicela ukuzwa ibandla lonke lisho Jesu lokho Nkosi asimtshela umoya ngcwele asimtshela uNkulunkulu bawo bongo. Ushaya uJesu ngama ngeenyawo zakho, ushaya uNkulunkulu, ushaya umoya ngcwele, ungama ngeenyawo umemeze kakhulu kunalokho. Anizwa mbaleke. Vumbeli mnandi. Thank you, Jesus. I don't know. Yini leo chema usuke ekhaya. Wathi Nkosi ngibuyisela emehlami. Why ekli uBartimaeus? Kuthi Lord, I need my eyes. I don't know mawusuke ekhaya. Yini leo ufuna ukubuyiselwa yena. Abanye imisebenzi, abanye ingane zabo iphuma kuma drugs, abanye ukukholwa kwabo. Abanye ukusha kwecancer kwe8 emzimbeni yabo. But why ekli uBartimaeus? uJesu akasho ukuthi ukukuthandazela kwami kukusizile. Akasho ukuthi ifaith yami eza uJesu uNkulunkulu kukusizile. Uthi Bartimaeus, your faith has made you holy. Namhlanje umoya ngcwele uthe mangiphuma endlini lapho ngibekwe khona umvangeli. Wathi noma yini elahlekile Thank you, Lord. iyabuyiselwa. Egama lika Jesu. Ngicela ungithathele ifoni yakhe isikhwama sakho kube la kuwena. Nanoma yini engathathwa abantu kube la kuwena. Mase nisuka nonke ehlalweni nizoma la ngaphambili. Bengiyokujabulela uqala kwamadoda, wonke amadoda, kuzomama, kube youth. Sesima nembalenhle nesekunda yonke. Sizothi baba nampo